And welcome on the stage, Dr. Kankulunkulu, our bishop, the founder, the International Revival Ministries, asifundisele livangeli bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyazenga kuwenkosi impilo yethu idinga wena khuluma nathi usihlule ngezwi lakho khuluma baba nathi uyiqala igcina yahlula inhliziyo yahlula ingqondo yahlula ukwazi kwethu umkhonzi wakho usemile izulu limi ngenyawo hallelujah lisayina losuku hallelujah ukuthi inceke yakho imile khuluma nathi Nkosi impilo zethu lezinto zokugcina hallelujah yahlula impilo yethu my Jesus wena masinda ukhapaya nafuna yana masinda. Alibonga igama lika Jesu, alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Igama lami nguChiliza isibongo ngokaChiliza ekhaya kusemandawe. Ngizelwe umfazi nendoda okumkhethwa igama uma umalithuli. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane fivefold yonke phakathi kwethu. Ngibingelele
ibandla International Revival Ministries ngokukhethekile. Ama-international ngiyawabingelela. Sanibonani ma-international. Sanibonani ngazakithi. Sanibonani ngazakwethu. Into nje kumkhuba ojwayelekile. Umuntu wakini ufuna umazisi. Anibonge igama likaJesu. Ngiyengibona la emibuthweni ngeke umuzwe umuntu weqembu elithize eloke ephakamisa iqembu elithize. Phamisa iqembu lakubo ngoba ukholelwa kulo. Anibonge igama likaJesu. Siyabingelela ke bafowethu babumongameli phakathi wethu. Sibingelele umphathi wabasha ebandla National. Sibingelele ubaba umngadi umphathi wamabhuku esonto. Siyambona sibona ubaba umfundisi uDube osihlalo we-executive. Sibingelele executive yonke. Libingelele isebenzi inkosi zonke. Isebenzani manje zenkosi. Sibingelele ibandla likaJesu lonke. Amen. Siyabonga kakhulu mama Bishop. Ngiyabingelela mfowethu, my sister, my friend. Ngiyabingelela kakhulu mfundisi wasekhaya ubaba uKhowa. Ngiyabingelela nomama ibandla lonke lasegama lakhe. Ngiyabingelela nonke abafowethu. Sanibonani. Sanibonani mfundisi. Sanibonani izinto zenkosi. Sanibonani zitha zikaSathane. Amadoda lawa athukwayo. Wabona nje mase drive imoto ezinhle kuthiwa thwele laba othwa babizwa ngonyawonhle. Alibonge igama likaJesu. Baphathe ba ibhlungu nabala madoda. Hallelujah. Bafethu ngicela ningene sesikhathi esifushane kakhulu. Ngiyabona the bishops bakhona phakathi kwethu. Ngicabanga ukuthi isikhathi enginaso sincane kakhulu. 12:19 kusho ukuthi ngino 10 minutes. Yeah, 10 or 15 minutes. Ngiyafisa bafethu sibonge uNkulunkulu. Ngiyabingelela umndeni kakhulu waKwaMhlongo. Sibonge uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu asitsheleke usisi wethu uHlengiwe. Ningakhathazeki nina noma kubuhlungu. uNkulunkulu yobe kufanele kube niwenzile umsebenzi wenu njengabazali wokukhulisa ingane ngendlela efanele. Naqeda ke nasinilethe sokuthi nathi sazophendula uNkulunkulu ukuthi simphathe kanjani uHlengiwe. Nani bazali nisazophendula ukuthi uHlengiwe nimphathe kanjani ebunganeni bakhe. Alibonge igama likaJesu. Ngibolekeni ke indlebe bafowethu, nxaseni ke ngani zakwethu. Bayafika abantu emhlabeni baphinde benze njani? Bahambe umthetho kaNkulunkulu obhaliwe naseBhayibhelini. Nangemvelo kwakuvele kunjalo. Ukufa ke akujwayelekile. Nxaseni. Ngiyathanda ke bazalwane ukujwayelekile. Kuyashunyayelwa nje kakhulu endaweni makubonakala abantu kufanele kushunyayelwe. Kodwa ngiyathanda ukukhuluma mina ngingashumayeli njengephehla. Ngikhulume nje ngingashumayeli. Bengibuka la kuxhunywa khona basho enhlizweni bathi sijahe ezweni. Umbuzo ukuthi mase nifike izwi nizolenza yini ngoba nijahe into engeke niseniyenze. Manje ke ibhlungu bazalwane indaba yokujomba sizivikele iqiniso lingavezwa bese kufikwa ngoJohana angaveza umuntu. Malibonge igama likaJesu. La njengendoda esindala kunemkhuba engifuna ukukhuza nje ebantwini bebonke.
njengalokhu ngizalwa kaChiliza ngizalwe uma nobaba bangikhulisa ngendlela ebekufanele bangikhulise ngayo. Angikaze ngimphikise uma indlela angikhulise ngayo ngithi iPampers umgqokise lona wrong, ngoba uma ubenengqondo kaNkulunkulu njengoba engikhulisa nje engakholwa. Sanibonani bazalwane, ubaba mhlawumbe ubebe iboxer imboza, kodwa wenze sure uNkulunkulu ukuthi akafake ingqondo yakhe uma nobaba bedakwa ijiki, kodwa bakwazi ukukhulisa mina. Ngakhula nje ukungibona nje, ngakhula ngaze ngaba mdala, ngikhuliswa nje umuntu ongakholwa uJesu. Sanibonani bazalwane. Now ke uNkulunkulu ke wenze sure ukuthi phakathi kwakhe uNkulunkulu akube khona umuntu oba phakathi nendawo, phakathi kukaNkulunkulu oh hallelujah, phakathi kwaNkulunkulu ke nami njengengane, ukuze ngifunde kulowo muntu ukuthi impilo injani kuleli lizwe engikulo njengamanje. Sanibonani bazalwane, uma nobaba bebengifundisa kufike la khona ngiyakhona eMsamo. Mangifike eMsamo kukhona into ekuthiwa ukhamba, noma engaphezulu kokhamba ngazi ukuthi ibizwa ngembiza. Bekhiwa ijiki kuthiwa umfana wami awulizwe ukuthi linjani. Bekungekubi ngoba alikho ivesi ebengalifundela umano baba, ngoba umano baba unengqondo kaNkulunkulu yena yedwa futhi akekho omunye. Bengifike ngilikho ijiki ngisengiphuze ngilizwe abuza athi limnandi fana, ngithi limnandi baba, athi okay aliyeke ngoba bekusazawufika umuntu owazi kahle ngejiki. Kodwa bengiliphuza ngenxa yokuthi umthetho kamano baba bekufanele ngiuhloniphe unjengoba unjalo, ngoba ayikho enye into engiyaziyo mina ngazi ubaba noma molweni endlini emshade emngcwabeni ngobeni. Sanibonani bazalwane, sifuna sikhulume singakaye eBhayibhelini ngoba angifuni siduke ngoba sofunda uJohane, kanti bengifuna sifunde uyihlo nonyoko kuqala. Ubona kunjenje umhlaba wonake unakale ngokuthi abantu bagijimela eBhayibhelini kuqala bengagananga kuyihlo nonini. Izinto angikhulisa ngazo bengikhulu ethi fana ngesikhathi ngikhula ubeka amagama awashona angekho eBhayibhelini, athi yeda uyeda angekho eBhayibhelini, athi Ntathu my son uNtathu angekho eBhayibhelini. Kodwa bengikwenza ngenxa kamano baba ngoba bengilalela izwi likamano baba. Njengoba ungibona ngahamba ngayohlala emahlathini. Uma ngihlala emahlathini bengingazi ukuthi njengoba ngihlala ehlathini nje ngiyafundiswa. Ngalala ehlathini ngaphila impilo yokuphela. Uma ngidabukele, uma wangifundisa njengendoda wathi sewukhulile mfana wami, ngoba akekho umuntu obazomnikeza ilungelo ngashongo manje baba bathi mfana wami sewukhulile, ngoba ebona indlela endenza ngayo nendlela engihamba ngayo angikakakholwa. Angakholwa kudingeka angazi babiza ngani abantu abafundile ngoba ngesikole zange angihlala ngaphansi kwepayipi. Kodwa ukhona umuntu ethi mediator. Umuntu omelayo emela omunye. Mediator. Ngakhula
kunezinto engithema ngikhula ke uma sengifundisile ngafunda ukuthi umama nobaba bayondliwa. Angifundiswa ubaba ngimone lethi imali enikuma nami ngafunda ngoba bebengifundisa hayi ngeBhayibheli kodwa bengifundisa. Phela umama nobaba bengifundisa mina ngokuhamba engangifundisa imibhalo engifundisa ngokuhamba ngamagama iBhayibheli ngokwemvelo leli silifunda namhlanje lalivele likhona iBhayibheli lingaphakathi emntwini. Njengoba nifunda nje manje belifunda ngaphandle ingaphandle la lento lona lingaphakathi. Intombazane yakhona nje engalali lendoda ingashadanga. Maphakathi. iBhayibheli leli ukuthi indoda ayiyi emzimbeni womuntu wesifazane ngoba yayazi ukuthi inkomo zikababa. Inkomo zababa bafundisi zazivikelwa zingavikelwa intombazane kuphela kodwa zivikela indoda efundisiwe ubudoda. Wakungangenwa esibayeni. Intombazane yayithatha amathanga ivalela isibaya kwemigogo kuthiwa imigogo. Yebo. Yayenzelani? Yayivikela igolide likamama nobaba. Umama nobaba ngathini mangangenwe esibayeni? Ngoba mase kufikwa lo othi yethi mngani. Isifundiso sasisho njalo bishop ukuthi kuthiwe yethi mngani ngoba kwakufanele kube khona intombi esangweni. Ngoba wayeya esangweni kufuneka umuntu wesango. Bangizwa bafunde eBhayibheli ama-theologians. Nangisho ama-theologians ayangizwa manje. Ngithi mawuthi makufikwe esangweni uqale kumiwe. Bese kuyamenyezwa kumenyezwe ngeyinkomo. Kumenyezwa inkomo esibayeni. Inkomo engamenyezwa ngomzimba. Kodwa inkomo engenyezwa ngenkomo. Madoda esibayeni esangweni athi siyakhuleka wena umuntu wakugumethe kasibani ba siyakhuleka sikhuleka ngoba thize sikhuleka ngoba thize sikhuleka ngoba thize sikhuleka ikhulekelwa le ngoba thize wakufuna inkomo nje. Oh haleluya. Umnikazi walento efunwayo usekhaya. Kodwa apha amadoda amathwala ezinsuku shamadoda athola ingqondo kaNkulunkulu. Ngisakhuluma ngezwe nakhuluma ngenkomo lawe enkomo ahlulekile. Khuluma ngezwe manje. Ngoba umuntu mayephethe umuzi wakhe iqiniso uNkulunkulu ekhana. Kufanele noma ehamba adada abantu abamlandela ngemuva. Yonke into ayikhuluma ngoba une-authority. Hallelujah. Indoda ene-authority emzini wayo isho umthetho ukuthi angifune umuntu osukuma la. Nangempela ekuthiwa ubaba wathi akushiyo ukuthi uJesu wathi. Ngani yobuza kupresident wethu wonke amaqabana la umthetho ushayelele awenzela. Akekho yena kodwa ukhona. Oh hallelujah. Oh Jesu. Ngoba lento ngoba isikhathi siyangishaya. Ubaba bekwamfundisa njengoba ngibona nje like father like son. Kodwa mina ngibonile baba. Ufana usalo bana babuza bayamazi umkhetho. Okufana umkhetho. Ngisho kuhamba kwakho uyena. Ngisho ukukhuluma kwakho uyena. Now kusho ukuthi umthetho unayo into oyidlalayo. Oh. Ekhaya emphakathini. Kusho ukuthi uphila into ongayithandi. Ofundisiwe ngayo ukuthi yenze njani. Uphilela bonke abantu, hayi ifamily yakho kuphela. Thina sashawa inombani. Ngakuyithinto yamanje ngoba inelungelo. Now, mawucabanga umuntu onelungelo ungabe umthini.
umuntu onelungelo angangenwa nelungelo lasezulwini. Ngoba igama iphatha ufuka ngesikhathi athanda ngaso wenza into ayithandayo akashawa umuntu alright wangikhulisa ubaba kwakufuneka umuntu ozomesenta akwazi ukumfundisa izinto babethi ke babesifundisa ngenza ukuthi phela ngizwe kahle mfana moya isikiboti kwathiwa obaba omkhulu abayithandi lento ngoba obaba omkhulu khona izinto ababengazithandi nanoma obaba omkhulu babebathanda abafazi kodwa kunezinto ababengazithandi. Sasinama question futhi abafazi nibathandela ngoba sasingenalungelo lokukhuphuka sekobaba siyobuza izinto zobaba eziphezulu sisezantsi. Kodwa abantu bapha abantu kuleli. Bapha abantu kuleli. Kodwa bapha abantu abaphila ngenhlonipho manje ngizokhuluma kancane. Sasilandele nje ngemuva. Wafika la khona uhandover wakhona. Wafika indoda. Ukhumbule bekade ngiphethwe indoda. Oh man of God. Wathi ngiyabona the bishop. So yafika manje uyakhuluma ukuthi ayikhona umuntu okhona. Uma indoda seyifike kulesi sigaba idinga the man. Ubani lo ndoda? The man Christ Jesus. Manje ngithi hayi mina ngiphilile ngemvelo bese ethi ubishop hayi phela manje endoda lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo. Sakusho lo bishop manje ufika nento entsha futhi nikhumbule njengoba fika nje naye uqondile analinga kwekwe njengoba fika kimi nje ezongishintsha indlela ukhumbule akashintsha indlela ugcwalisa indlela ushathi ke kimi ke bishop now njengalokho wena uphila la kule nyama ile nyama izofa kusasa ekuseni asenze ntambama leli bhodlela lishiyela woza sami look introduce akusavezwa lo odlijiki sekuvezwa lo ngalini fanami umuntu Kristu Jesu. Oh hallelujah. Akufika ke kuJesu nanti intenziwayo noma indoda beyindala kangakanani nomuntu wesifazane bemdala kangakanani uyibesenziswa lento ekuthiwa ukuhlala phansi. Uhlaliswe la phansi lo ngaphandle ufundile wagogoda sekufanele kufundiswe phakathi afundiswe nazo afike la egogoda. Oh hallelujah. Esikhathi efundiswa ngifuna ukunibonisa into nabafethu ningaphatheka ubona umuntu ekhumuka esifundisweni sakho isho ukuthi akazange sidle basekuqaleni. Now so uyafundiswa kuthiwa siphila kanjena alright noma kuthiwa bazi ukuthi ubaba noma uyahlonishwa kodwa lokhu kuhlonipha sekuwokunye sekuthi lokho uma uyingane uzelwe kamhlongo kuhlatshelwa amahlosi sewuyafundiswa la wena njengentombazane la kamhlongo uzelwe uyishwa nonyoko. Lalela-ke iBhayibheli mntanami alikweqisi uyishwa nonyoko. Yabona njengoba sowukholwa nje ukholwa kahle impela ungakubabizo obaba bakho ngamadimoni. Isho lento ukuthi uma uthi ubaba wakho noma wakho ngamadimoni kusho wazalwa ngamadimoni. Sashumela kodwa sizalwa ngamadimoni kwenze manje siyafundisa-ke ukuthi mase sisinisiwe kusho ukuthi impilo yemvelo ebesihlonipha ngayo plus nespiritual impilo isiyahlanganiswa sesizoba nalento ethi sihamba njengokusho kwakho. Impilo-ke lapho iyabhalansa uma siphuma ekhaya asifushekise umama nobaba bese sifika siyaweshipha. Asiphuma ekhaya singasiwashi izinja asizokwazi ukuweshipha la. Sihloniphe ekhaya sihloniphe esontweni siwashe izinja ekhaya sisiwashe esontweni. In
Siyelo la esontweni. Skibisho umbafweni la esontweni. Athi ngengondla indoda. Isho ukuthi unina noyise abona. Nina noyise akaboni. Ngeke aphase isifundo ekhaya. Asifeyile esontweni. Njengoba elanje sizofundisela sesogcwalisa isifundiso sika baba nomama. Hallelujah. Ngicacada ngoduka. Ngifuna ivesi. Ngifuna ivesi. Alright, umuntu osinisiwe nje. Laba bantu abathi basinisiwe. Sengizoqala ukubangabaza. Labazana abantu banjani? Basindiswe la. Kodwa u-action. Some of them bahlaza. Mawuthi uyakhuluma akuvulele ivesi. Ufika ngo-11 esontweni usho ukuthi nakubo ufika ngesikhathi esinemuva. Bengizoshumana la manje uthi azayi isikhathi ngoba ngifuna 12:38 now. Is that right? Apostolic, is that right? Now, angithi singenile emvelweni manje. Ukuthi ingane yami njengoba ngiyifundisa nje fanele iphile njengalokhu ubaba enjani. Usho uma ngigeja ingane yami izonjani. Mayigeja nangingageji mina kusho igeja ngoba kufanele singabinaki uzilandulela ebantwini. Sithi ayifundanga kimi. Ofunde kumina njengami. Right, sesingena enkolweni ke manje kusindiswe. Kusindiswa. Ukusindiswa akubona ukukhuluma nokugqoka amaduku ekhanda. Ukusindiswa akubona ukugqoka inketho ezinde. Ukusindiswa akubona ukugqoka ama-uniform esonto. That is why iBhayibheli lithi owesifazane waseSamaria waye ene-problem yamanzi. Lo sisi malimchaza iBhayibheli lithi wayenamadoda amanjani amahlanu. Malibonga igama likaJesu. Waze wagcina ethola indoda yesithupha. Kodwa khona isikhathi esafika wahlangana nendoda ewunumber 7. Kusho ukuthi ngemvelo yakhe lo sisi ungathi wafunda kuyise nonina ukuthi impilo yala ekhaya sithanda amadoda. Wafunda naye ukuthi uthandwa amadoda. Wangafunda ukwazi ukuthi amadoda athandelwani. Kodwa naye wathanda ngokubona uthando. Mayihlangana noJesu wacabanga ukuthi indoda leyo ejwayelekile. Wayithola indoda ka-number 7. Kanti u7 semtholile. Lo sisi ayikho into uma ehlangana no-number 7 kodwa bakhona befundisileni. Uma ehlangana no-number 7 bapostoli ngesikhathi emdla u-number 7 ngoba kwakufanele u-number 7 amuhle ngokuphelela kwakhe. Amuhle yena u-number 7 azaphinda amuhle futhi u-number 7. Manifest iBhayibheli wayecela amanzi. Waxoxa no-number 7. Wangena u-number 7 owiyiswi likaNkulunkulu. Lo sisi wayeneproblem yamanzi ngoba awukwazi ukudla ungehlisi. Lo sisi ke wayithola lento wadla wehlisa. Uthe mayiqala ukwehlisa kwasho ukuthi indoda ayintroducewe kuyo ayifani noyise nonina. Uyise nonina ubeyifundisa ukukhandwa amathaveni. Uma kufika letho amathaveni akahanjiyo kodwa kuyaphuzwa vele nakhona. Kuyaphuzwa nala kodwa kuphuzwa ngalendlela. Akuphuzwa kuze kuze. Kuyaphuzwa futhi. Wathi ngiphuzise kusho yena. iBhayibheli lishodala. Lithi wathi awu kodwa nami hawu ngoba phela ngiyabakhumbula obaba ababephuza. Kodwa nami awungisiza. Nami ngiyathanda ukuphuza khona obaba. Kwatholakala ukuthi le ndoda ewunumber 7 iyawazi nomthombo ukuthi uma ophuze la
ufuna amadoda. Oh, hallelujah. Ophuza kulo mthobo uzophinda afune amadoda. Sekuyafa. Watholakala ukuthi lo manje akasebenzisa ukuhlakanipha angabe samphuzisa la kuthola uphuzo wakho. Jesus. Hallelujah. Bible wathi mabathi ngiphuzise akasizwa kuthiwa wake wathatha isitsha washona ezansi kuthiwa kodwa wathi ophuza lamanzi amagama wamvesela yena ukuthi mina lendlela engihamba ngayo nawe futhi uzohamba ngayo kusho ukuthi odlela uzophila la waphuza lo sisi iBhayibheli lithi wathula engasho ukuthi Jesu imbiza ziyathula. Hallelujah. uJesu nakekosi amazi kwasiloba usisi odayisa umzimba ugqoka noma kanjani futhi indlela agqoka ngayo uveza umzimba kodwa iBhayibheli lithi kwathi kungena amanzi wangena nezwi washumayela intshumayelo engakaze ishilo umfundisi wayethu kulento yetologini angaze ngimbone angasikhuluma isiHebheru kodwa leya ndaba ngeke asayikhuluma. Lithi iBhayibheli mawuchaza lapha lithi wathi lo sisi mhlawumbe ayikhona imiqulu eyayifunda ayekhona amadoda ayifunda uNkulunkulu kodwa wakhuluma into esimangaliso into engakaze yenziwe ngisho uBishop wayena uthi wozani. Number 2 nibone. Number 3 omjeleko angazi isiketi noma wasikhumula washiya yaphepha angikhumbula ngazi noma ukhona nophepha useduze la ethu nekona isiketi eside washo ukuthi ingeke imfihlo bangasibona isiketi esifushayo watholakala ukuthi lo sisi noma bethanda ukugijima afake induku ekhaya ekhanda isikhathi eduku asekho into seyikhona wozani nibone omjeleko. Into elimaze ibandla likaJesu lilimalela lilamelela la lilinyazwa ile lilinyazwa ukuthi kuthiwe hambani bahlala hayi basizona bese njani asebeqoqa nina banifundisa ukukhwika ishumi nemnikelo nako konke basebehlala bathenga iMercedes Benz. Umuntu manje nimthengela iMercedes Benz ithi akayiphi lo mthetho wakenza njani wala ke manje masebehamba futhi bathi bayahamba bayaphuma ufuna nimbambele mathi bayaphuma benze nje benza sure ukuthi bayamosha mabephuma la kade bekhona baphume bakhuluma amazwi aphambana nekuba hayi ngoba bethanda kusho ukuthi engqondweni yabo iminyaka ewu20 behleli la endlini efundiswa uyise nonina ukuhamba usebona ukuthi semdala usengakwazi ukufundisa uyise nonina. Now i-confusion ke nathi la eqala khona njengoba kumila mshumayelo bese bakhona bethu ukusenzisa bese ngathi siyazwana kanti asizwana sizwana ngoba sirobhana ngezwi sekufanele manje kukhulunyweke manje iqiniso siphume bala sithi hayi angihambisani nalento neyizwa lento angihambisani nalo ziningi izinto esizozizwa la emhlabeni naleminyaka ezingezona ezikaNkulunkulu zabantu kodwa thina esifundile. Oh hallelujah. Safundile kithi
ungalinge ubhayise kini uphume kini uthi uthola isifundo la usithole khona kodwa uyise ekhulisile wamshiya kanjalo ucabanga ukuthi ngathi wakamkhize kufika umuntu wakagumede athi uyazi baba noma la ekhaya kuthiwa la ekhaya indlela ekhaya imile kahle ime kanje yakhiwa ubaba wakho noma wakho wawungekho noma nobabe yakho awuzange ube ingxenye wakho lendlu uthini manje uthi check libhekele wawungayilungisa ingane usekhona la ekhaya manje ke nina nixabanise futhi la uphuma umkhulukudu la kulendlu uhambe uyokwakha intuka ngaphesheya bese nisuka la nami futhi nilandele lo mkhulukudu ngisho nina bazalwane baninawo ukhumo njalo anibuzi naw njengoba nilandela nje nisuka la kulendlu niyama umnyango nithi umnyango mina nomnyango sobabili sophila kanjani asisesuzwana sohlangana nomnyango kodwa senze njani sixabana sibangana sibanga ukuthi umnyango uthatha abantu bami nami ngithatha abantu nofika nini esulwini ninje abanye abakhulumisana bakhuluma nanje abangena esonto lethize ngoba baxabana nabanye yabo nje mina njengoba ningibona nje ngiyathuma kuthiwa ngithwele ngiyahlanza ngihlanzele enyokeni so what angandaba nokusheshisa thukede sifike ekhaya futhi angifuni ukuthi uzojajwa no ngeke ujajwe wenza umsebenzi wakho njani ongiselwe wona owakho nomsebenzi uthuke mina ngiyashumayela ngithuke ukushumayela wena uthulwe wena uthuke mina umthukelana umthukela ukuthi ukwazi ukushumayela ngishama bathi le ndoda ilokhu ikhuluma ukuthi iyangisiza ukuthi amakholweni njengoba ephuma la lapha ayenze show ukuthi ahlambuluke la kunini ukuthi akhishwe yini othi efika nje hawu nje mfika kule bandla hey kunomlilo ongekho la usuka khona kunomlilo umnyango njana mlilo umnyango usatha yabantu abethuka umnyango bangithuka nami Akho mabefika kuwena bethi mina ngusathane ngithwele nginenyoka nakuwena bashonjana so kufanele ukholwe kahle ukuthi uqonde ngqo umesizwe likaNkulunkulu end of the day sobuzwa thina sobani ukuthi umhlambi kaNkulunkulu sawulusa kanjani ebafowethu lesi efuna sifunde incwadi yeSamuel sifuna le Lord incwadi yeSamuel chapter number 3 bashonishwa chapter number 3 we ask chapter 2 1 Corinthians chapter 2 le yamke ongazi bani bengafunda le ndaba yodwa nje chapter 2 1 Corinthians chapter number 2 ukuthi bese kufunda lelizwi bese ngishiya le mic ngithi ke enzani nje njengoba nihlangene nonke ningaxabanisa abafundisi befundisa abaxabanisa abazalwane khulumani njengalokhu uJesu eshiya nani futhi nyalo uxolo uma ufike esontweni lakithi uvela uvala umlomo uthule uhlale phansi ukhonze ngoba uzoba nengxaki lento ibalekele kumnyango ukuthi ayenziwa uzoyifica singayenzi bese uyabaleka futhi uhamba uya kubishop ngale khona uyamfica nakayethi bombona ngoba eshumayela nakanti hey lento ifuna ishumayela ayikho ayiyona funda mfana wami nalo face ngokusheshsha ukuthi nawo isikhathi ngishaya sebeyangishaya befundisi mfundisi wami cebe inkosi 10 to 1 funda thabiso mfana funda hallelujah uyabona funda Corinthians chapter number 2 amen awufunda intshumayelo kaPaul eKorinte shiye kaPaul ngikhuluma eyami lengishumayela amen uzongilibazisa thabiso umndeni kaPaul yimi intshumayelo kaBishop egama lakhe funda nabazalwane ekufikeni kwami kini angifikanga ngobungcwele okukhuluma lokuhlakanipha ngemezela ke ubufakazi bukaNkulunkulu elapho lelo iBhayibheli lapho funda awumfana lekeyboard kancane ngoba uzosuma izinto uma bekulalela ikeyboard
bese ngiphuma la ngithi ngitheni ukuthi hayi keyboard beyidlala kahle. Funda first. Kuthe lapho ngifika kini bazalwane. Kuthe lapho ngifika kini bazalwane. Ngishumayela imfihlakalo kaNkulunkulu. Ngashumayela imfihlakalo into engakaze ibe khona ivezwe. Nithini mfundisi ngesingisi? Mystery. Yini mystery? Fihlakalo into engakaze engambuliwe kodwa yenze njani yembulwa. Okay. Funda ke. Kuthe lapho ngifika kini. Ngifika kini bazalwane. Shumayela imfihlakalo kaNkulunkulu. Ngangasebenzisa amagama obuciko. Angaze ngithini ngikhuluma izinto ezobuciko ngithi njengoba senizophenduka nje ngizothola ama Mercedes Benz, ngizothola imali, ngizothola imishado. Akukho umshado la uyahlala uzushona. As long ungeqinisweni kaJesu. Ngoba thembisa abantu into eyimanga. Uhlengile kube ngamthetho uzoshada, bekuzothiwa namhlanje. Kuthiwa lo mfundisi unami. Manje abifuni lo. Kade kuhlengile kuyahlukana nami. Ya, wahlukana nezo. Walahla zonke izinto. Bashiya amantombazana, bashiya amadoda ekhona, bawashiya abambuzanga ukuthi hey yena. Njoba bashiya amantombazana nje sokwenze njani njoba simadoda nathi siyafuna. Wathuleka kwathi du uzobe namhlanje. Abaningi bashadile ngazi ngithini. Qeda. Ngangasebenzisa amagama obuciko. Ya. Nabungcweti bokufunda. Awubheke njengoba ngafundanga nje. Kodwa futhi ningayithathi nangithathi kancane. Yazi yakenzeka lonto ncike Nkosi. Yakenzeka ngifike kwabanye abapostoli. Ngabatshela singalinge ningithathe kancane. Manje ngizomtha ngifundile. Ngiyanixoxela bengithi nibazalwane. Sengiyabotha yini? Into engayazi. Mangithi ngifundile ngisuke ngisho kubazalwane. Hayi abantu bazobamhleke bathi awufundanga. Bazomkhala ngani manje? Amen. Bese uthi ngifundile. Ucabanga ukuthi ngaphatha abantu abakhulu kangaka ngafundanga. Ufundile mina. Funda. Bese okay, ngaba politician akhona. Yonke into yila. Kodwa ngifundanga futhi. Funda barikata. Kule nkathi ngisahlezi nani nganquma ukuba ngikhohlwe konke. Khohlwe yonke into. Mina kuphela uJesu Kristu ebethele esiphambanweni. Njengendoda kaNkulunkulu njengoba nginani phakathi kwenu bazalwane yimi lo uBishop waciliza mzwane ncebe Nkosi mfowethu wangibona ngiyafanekisa ngisho wangibona ngifaka iskipa senhlangano mina njengomfundisi iyosho ukuthi ibandla lami lihlukanisa phakathi. Ingqondo yami nje ivulekile ibhekile noma ingaka kuthiwa lethi ukuvota kuthiwa imfihlakalo yomuntu shuthi ngiyokwazi ukuyongeza njani ukuyovota kodwa ngeke ngikwazi ukuma esitaladini ngithi uyangibona mina ngiyinethize ngoba ngiphethe lonke uhlobo laba ngeke baphinde bangethembe laba ngizokwazi ngaphumela obala ngoba ngiyothi ngiphumela obala kanti ngiphethe abanye abantu bese kube ibandla laleyo ndlela. Funa makufika ANC efika la kumina efuna usizo alithole. Ufika iDA kumina isizo elithole. Angiyuzoba ipolitician kodwa ngumuntu wasezweni ngimediate. Kadela Thabiso. Ekufikeni kwami kinini. Awuyaphela isikhathi sami mntu. Ngangingumuntu nje obuthakathaka. 5 minutes ya. Ngithuthumela nginovalo. Angikhulumanga angishumayelanga ngabugagu nakuhlakanipha kwabantu. Ngisho ngisihebhela ngisho ngisGreek. Yeah. Kodwa kwenziwa konke ngamandla omoya kaNkulunkulu kwadela noma ubani. Ukuba ukukholwa kwenu kungabi ngokuncike ehlakanipheni kwabantu kodwa kwakhelwe emandleni kaNkulunkulu. Finish. Ilando incwadi eSamuel chapter 3. Kijima ongifundele Nkosikazi shesha. Kuthuma. Awukuthi atosiyanga ukuphumula ngizakukho yabona ukuphumula kokho. Samuel 3 Kumele twice to you. verse Isha.
Sambulo 3. verse 1 kade shaya. Oh sengingeza ubishop. Nakuyo ingelosebandla yaseSardes siloba ukuthi Yebo. nakho akushoyo Nako kushoyo. onamoya abawu7 baNkulunkulu. nezinkanyezi eziyisikhombisa futhi Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. awuqabangeke sengishumane kangaka avela qhamuke umoya ngcwele athi sowushumayelile watshela abantu bami ngami kodwa imisebenzi yakho ngiyayazi ufile wena kodwa izwi lami uyalikhuluma ufile kodwa ubhoka njengomzalwane kodwa ufile kodwa ukhuluma njengomzalwane kodwa ufile khuluma ilimi kodwa ufile yazi imisebenzi yakho nanti izwi sengehla uthi uSomandla yazi imisebenzi yakho yingenza uyashumayela abantu abaphendula kuJesu bayakubona abantu ukuthi uyakhuluma kodwa ufile umsebenzi yakho awukhulumisani nomakhelwane ukholwa umzalwane sinisile kodwa uthi uyakholwa ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi wena mntwana uthi uyaphila kanti ufile hamba uyobuyisana nabantu oxabene nabo ukuze uNkulunkulu abuyele kuwe ungalishumayela ivangeli kanti awumile kahle xabene nabantu abefundisa nizwane khona umfundisi ongezwani na ungangenelani naye njengoba ungangenelani naye nje ufile iyazi imisebenzi yakho ungangakhulumisana kanjani nomuntu uphethe iBhayibheli ungangakhulumisana kanjani nomuntu ushumayezwa ungangakhulumisana kanjani nomuntu ushumayela ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi ucabanga ukuthi uyaphila kanti ufile hamba emakhelwane ubuyisane naye hamba esontweni osonta lona waphuma ngoshova hamba uyisana umfundisi wakho umfundisi naphuma kuyena nilwa nihlangene hambani kuyena niyofuna nixolise ke nithi baba siyaxolisa ukuze nikhiphe kahle nikhiphela kuleyo ndawo anikhiphela yona yiko nje ama ministries abantu kulezi zinsuku awaphumeleli into ezangaphumeleli bathi bephuma bencaphelo yisenoni mawuncaphelo uyisonto uyihlono nyo uzoba cast uqalekise nezingane zakho ziqalekise buyelani uNkulunkulu bazalwane phendukani manje phendulani kuSomandla nenze kahle ukuze uNkulunkulu enze kahle kunini nocela imithandazo ungayitholi kozala izingane zizalela ekhaya kanti nawe waba nemikhuba ekhaya lemkhuba owayenza seyakulandela ngiyayazi umsebenzi wakho uphendukile kodwa izono zakho awuzivumanga umfundisi oduze kwakho niyakhulumisana naye umfundisi nakhele naye uyakhulumisana naye umama uhlala eduze kwakho niyakhulumisana naye umzalwane esontweni nihlendane niyakhulumisana naye umfundisi waphuma kuyena niyakhulumisana naye phenduka simane ngenyanga Hallelujah.